Ngizocela bafowethu ukuxolisa kakhulu kunina, ngixolise kona wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga, ngixolise bese ngixolisa kuJehova kunephutha elikhulu engilenzile empilweni. Ngicela ukuthi nina lisise kahle le. Kunephutha elikhulu engilenzile empilweni. uNkulunkulu wangipha isiphiwo esinamandla. Kodwa mina ngathi ngifika la emhlabeni ngakhulela endaweni yasemakhaya. Ngazi ukuthi emakhaya kushova inkani, emakhaya uba insizwa, emakhaya futhi awubhedela. Ngifuna ukusho bafowethu ukuthi umntwana kuyamlimaza ukuthi ukhulelephi, i-environment akhulele kuyona. Satha awufumutisa isandla phezulu mawuthisa ukhombisa impilo. Awufumutisa yangena inkunzi yakho. Awufumutisa awunashona bafowethu ayikho ngisazobuya bengizothi mina bengizothi nje hayi niyazi bafowethu ngokukhethekeleyo ingane kwethu. Niyazi bafowethu ngisekhaya mangilapha ngiyanithanda kakhulu futhi ngiyanihlonipha. Angijoli ngisho ukujola lapha endaweni mina ngoba ngihlonipha wonke umuntu. Ukhona ukuthi ujola nami ngela manga bafowethu ngicela samukele izikhulu zethu abahlonishwa kwezepolitiki, omeya, amakhansela njalo njalo. Siphinde sibingelele ogogo lapha abakhona, ama-customer ababa uMathole. Ngizwile ukuthi kukhona ogogo namhlanje abathengelwa amathikithi bethengelwa uMathole. Kodwa balapha ematendeni sanibonani bogogo, sanibonani intombi zakho, ngiyakuthanda niyezwa. Bafowethu sibonga kakhulu, ngiyakazi ukuthi angiyena umuntu owande kakhulu ngewawu khuluma nje ngikwazi isidalo, kodwa nginenhlonipho, ngiqondile futhi ngineqiniso. Kunomlayezo obalulekile engifuna ukusho kunina, ngoba uma ngibuya lapha ngo-12 ngizobe ngasenaso isikhathi sokuchaza nokukhuluma. Ngizocela bafowethu ukuxolisa kakhulu kunina, ngixolise kona wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga, ngixolise bese ngixolisa kuJehova kunephutha elikhulu engilenzile empilweni. Ngicela ukuthi nina lisise kahle le. Kunephutha elikhulu engilenzile empilweni. uNkulunkulu wangipha isiphiwo esinamandla. Kodwa mina ngathi ngifika la emhlabeni ngakhulela endaweni yasemakhaya. Ngazi ukuthi emakhaya kushova inkani, emakhaya uba insizwa, emakhaya futhi awubhedela. Ngifuna ukusho bafowethu ukuthi umntwana kuyamlimaza ukuthi ukhulelephi, i-environment akhulele kuyona. Uyakwazi ukuthi indawo akhulele kuyona imone izimmoshele ngisho ikusasa lakhe. Iyakwazi futhi indawo akhulele kuyona umntwana nakhuliswe ngayo ukuthi imenze abe yiqhawe kusasa. Ngenhlanhla enkulu mina ngikhuliswe umama Mashandu ngokukholwa, iyasodwa ekhaya udunyisa uNkulunkulu. Ngahamba ngakhumbula ukuthi lezi zinto engifike ngayinaka kumaskandi eziyishefisa ejezini kimi namhlanje angeke zingisendawo. Into ebalulekile ukuthi ngemukele yonke into ekhona. Yingakho nje bafowethu nike nibone kwenzeka yonke into ekhona ebuhlungu, buhlukumezeke nina niyimvelo, nina ngabantu bakaNkulunkulu. Uma iParis ngawuhlanganisa ngonyaka kwakucasuke nina hayi mina. Ngoba uNkulunkulu wayezilwela yena, elwa ngabantu bakhe. Bafowethu thanda uxolisa kakhulu leyo nto leyo yokuthi nginake izinto nezingisize ngalutho, nginaka abantu abathile. Icishe yangikhipha kujantshi wesitimela. Ngiyathemba ukuthi akulate njengamanje. Njengoba silapha emdlotsheni kulonyaka
nangonyaka ozayo siyabuya futhi ngomhla kabani uJanuary ngomhla ka-3 January 2026 siyabuya lapha. Bese ngiphinde ukuqinisekisa futhi ukuthi lo mcimbi ngoba niwubona nje awunabo abaxhasi. Kuzonithusa lokhu bafowethu ukuthi abaxhasi ayunabo kanjani. Ngicabanga ukuthi isikhathi sonyaka ngazi. Ngicabanga ukuthi mhlasimbe umxhaso khona la oxhasile amathole funeral nakhona asifakela istage sakanokusho lesi so Chris Brown ngoba usuke wathasuka nje nobaba wathi sinayo thina owethu Chris Brown lapha why kusuka umfana le azokwenza izinto la ngoba sinayo umfana wala owenza izinto zenzeke. Angithi kunjalo nalapha ke sinayo owethu Chris Brown ingakho nibona nje laba bantu abafakela izinto njena ukuthi ke mina iqolo liqinile ngabe ngiyanenzela lokho bengezwele umfana wale sele bafowethu ke abaxhasi sinabo kuphela imathole funeral nakhona ngawo bonke ubuhle nibona bukhona la ebese kuba zinsizwa zakithi engosomabhizinisi ngokuhlukahlukana kwazo ikhona lapha ku-VIP iqhamuka ezinye iqhamuka ney'nkomo ezinye iqhamuka nama-4x4 asuke olundi asuke emtubatuba asuke abahlabisa kwaba kuhle kwaba njena ngoba ngesekwenza insizwa zakithi kuyangijabulisa kakhulu ukuthi ke maqhamuka abantu abakude belethe ubuhle kimi endaweni yakithi ngenxa yokuthi mina ngithanda umphakathi wakithi. Ama-event angiwenzi angazi ngibe ne-event emabhida mina imabhida yami nansi lapha emdletsheni. Uma kuwukuthi khona ufuna ukusuka lapha ehambe emabhida ngicela gibele njengamanje aya emabhide asishiyela thina sakhulela la emakhaya. Siyagqugquzela ukuthi abaculi abangamaqhawe njengabi ngoba bekho abayimi abangamaqhawe ngiyini abayinyama yami kodwa abangamaqhawe njengami abafuna nami benethi intuthuko emakhaya la abasuka khona ngoba bafowethu sesiphile kakhulu sihambisa ubuhle emadolobheni kodwa sikhala ngemigwaqo sikhala ngamamoli sikhala ngey'ndawo zokulala. Izofika kanjani intuthuko bengafiki abantu singabalanda abantu ngegama likaMthandeni lonke izwe ukuthi bebuye lapha endaweni abahlabisa emdletsheni ehluhluke kaNongoma eMkhuze yonke indawo siyakhele lapha. So bafowethu ngiyazi ukuthi into enidinga ingoma nomculo kodwa bibalulekile inkulumo enohlonze neveza ukuthi uMthandeni ubani ukhulelela lapha khona umndeni wami ukhona amadodana ami nendodakazi yami eyodwa bese kuba khona osisi nobhuti bami kube khona abafundisi bami basenkonzweni nomama kade bekhonza namashandu. Ngicela sikhathe umzila bese siyahamba siyabuya.